Sikubingelele sikwamukele emthandi wezinto ezimnandi ezikabhoqo World Studio. Namhlanje kuyazi mfowethu. Somnandi yesabeka njengekhekhele nyoso tabekhokazi ngoba uthi amavisitor ngisho umlokondo isikhala sentombi eqoma kamadoda. Suka igagu mfowethu uyazi. Asikubingelele. Sawubona Mondisa jobe kaMatshana imsongo wenze bayibeke ekhanda ngobetha amagwala azokuyibalekela. Wena kaMaphitha Mthembu waseGubazi. Ngiyathobeka ngehla baba. Ngiyohlala la kuhlala khona amasokisi nenyawo phezulu kwecathulo kodwa kusuke kuphansi. Bakhela ubugagu bakhelwa yakhela inhlonipho yafakwa yajula. Baba sisemcimbini omkhulu sibungaza uhambo lika baba uMgube. Lithini ilaka lakho mawubuka abantu bephume kanjena ngothulwa? Sizobungaza uMashinga uwethu igeza la kaMguba uthule buka uAli umfo kaMgube ingane kaMadladla uma wakhe mina ngaze baleni kwaMgube hayi ngokuzwa ngendaba umfo kaNdukuzempi lona umfo kaShlephu uMadliwa izinja zakwaNkabinde uAli lona umfo kaMgube awu madoda hey uma ningala ngevolovolo ey10 zakhe sibuya usithutha sibuya kude siyalingana unyaka uwodwa ama-70s ngeke ngisasho usiyongena kwi-VAR ukuthi u70 bani uhlola ubone ukuthi lezi insizweka hayi ngakho konke futhi uvela ubona ngoba noma ngabe ufuna ushintsha isitolo uyawuthola futhi omuhle ushintshe hayi lo shintsho manje okungaxoxwa ngawe lo muhle Lo muhlo lelisayo. Lo esakhuliswa ngako ukuthi bamba. Awazi ukufika. Baba lento siyibona niphethe ngenhlonipho, niphethe ngesisoka, niphethe ngobugagu. Isho ukuthini lento? Asikhompithi. Asiqhudelani. Sikhulisa abancane. Isigaba esikiso nomfo kaMgube noShwi nongani zoma nomthente nabanewethu abadala oHashi oMapholoba nobaba umfiliseni Magubane no bhuti ophuza ekhemisi ogedeza omphankomo umfo Majazane siyakhulisa mawuzwe sikushoyo asiqhudelani namuntu sesikhulisa izingane enenhlanhla iyobamba kwesikushilo inhlabathi ke ngeke ivunde yonke ikhona iyugwadule ikhona futhi inhlabathi evundile othi mawutshala bese kuqhuma kuyamila kunjalo nje ngifuna sibuke unelisekile yini ngendlela amaqhawe afana nala osuwabalile phuze ekhemisi hashela imhlophe mfiseni kwaMagubane nomfazi omnyama indlela abahlonishwa ngayo noma ungathi singathi kukhona ukuhlonipheka esikubonayo bahlonipheka njengengqalabutho asinelisekile kuningi imikhuba yabantu maybe bafuna ukumaza umuntu ngoba selele emashalofini abandayo bese beqala kakhulu begreater imigwaqo yendlela yakubo ngoba umuntu esethule abanye bafisa ukunikela ngeinkomo ayisho lutho leyo nto woza kithi ngiphila ngidla amabele ngisadla inhlamvana mawuneqiniso hayi ngoba usufuna ukubukwa ungasabongwa yimi ufuna ukubongwa umndeni ufuna ukubukwa amaphepha woza kimi ngiphila mawungithanda uzothi somnandi okushile ezweni nokukhulumile nokwenzile sikubonile nakho nasisipho njoba abanye benza mina nginenhlanhla kuningi ngikubonile ngiphila okungabonwa abantu angeke ngibali izipho mina eqhamuka kubantu ngevike edlule bengiyoganisa indodakazi kwaceza kwamazibuko hayi bahlonishwa abanomzana bendawo ngesihlaphu bahlonishwa umndeni wakwaButhelezi esibhucwini nentondolo bahlonishwa ikhansela lendawo la kaButhelezi labeka amakesi nogologo lathi ngeke unyathelela singakuniki lutho ngathwala ngayobeka ekhaya yini ukuthutha nobulima nobula engiyibo bokuhlonipha umuntu sengisho kaningi lento ngathi sithola olayini babili kodwa uSomnandi ulandela umlayini wakwasithutha owamulayini wakwaSilima
ngihlala kulowo layini wethutha cha ngiyawubonga lona omunye akusiwo wami bakhona abahlala kiyo futhi akulona icala ubafanele uyabavuma mina ngihlala kulowo ngapha ngake ngazama nami uya kulayini wehlakaniphi ngezwe ngathi ngikhahlelwa ihashi inhlonipho umphaka ongaboli sikubonile mfowethu udlala nezinsizwe eziningi yebo kodwa kuna lento engiyibonayo enhle ngayo igama lakho lokulikhona nje alifuna ukuphela ulokhu kuhle njalo lokhu kukhulunywe ngawe njalo isukuthini akekho futhi ongaliqeda Sithole lakhandwa kusenesikhathi lakheka lamila laqhakaza noma ngathi ususa amacembe uthi ususa amagatsha khona uthi ususani limile leli yagama ngoba linempande phansi ngizokutshela into abantu abangayiqapheli ebusika kufika umoya ziphephuka ihlahla ziphundleke lamaqaba ungasuka elihlaza enconywa abantu kuthiwa yakhula ayawohloka ehlele phansi empandeni abole ayoqinisa impande lezi ezifihlekile yithi labo fana nomhlanga kunjalo nje into ekufika izikhukhula yebo shone phansi shone phansi ngeke ngiphuphe ngeke ngiwe angikho phezulu ngiyohlale ngiphansi ngoba uNkulunkulu nabakithi angikhuliswanga ngempakamo ungangipha nje ongipha khona mangiflathele vele emhlabeni siphila ngoba kodwa kufanele engani phela amagama semhlabeni but mina akekho umuntu engake ngamphoxa ukuthi nje phela insizwa mayiza ngobunsizwa nami ke ngikhombisa ukuthi awuphela iphaphu kanihla ngeke ngilusele ubala Sithole ngeke ngikhathele ubala funeka nami mangwevu ngweveze makufanele sekufika isikhathi uma umuntu efika ethi ufuna iextra hot hayi funeka ngimnikeze nami ayikho into engizoyenza futhi kufuthi ngiyanikezana futhi ngizokunika uyabona sekumnandi manje naba benyathela abafana benyathela kamnandi besondela kamnandi kushuni ukhonza ukudlalwa nabo masingabe beshaya ama-hit abo njabulo beshaya ama-hit kukhomba khona njalo ukuthi le ndlela iyahamba futhi kusho ukuthini ithina abaqali bendlela nathi silandele obaba nabanewethu nontanga sivula indlela sivulela izingane ezizemuva manje siyajabula masibona ingane zikhula kamnandi kodwa azokhula ngenhlonipho ngeke lokho singakusho zihloniphe ngisho imizi yoyisemkhulu zinyathele zizothe ngoba leli yakha usukuhamba kilo noma elakini linabanikazi balo akulona lakho olihlonipha ulingisa umakoti efika emzini ehamba emva kwendlu engahambi phambi kwezindlu ngoba ikhaya linabanikazi balo ungathi mawuphila ubone ngathi unamandla cha kuyazothwa ekhaya usibona sicinekile nje kushaya leminyaka emingaka sidlulile eminyakeni engama50 sihlonipha imizi yobaba mkhulu ngoba siphethwe asiphethe bayasibona konke sikwenzayo unenkulumo noma kunolayini obadidayo abafowethu kuleya ngoma kaNdodana othi ngishile nje awusichaziyele yona lento ukuthi kuyichaza kancane ukuthi ukusha kahle kahle kuchaza ukuthini uma uyinsizwa ngoba isihambe yazi yangena nje kubantu beyicula ngapha la ngapha emahlabathini nakwanongoma ematheni abantu esisondelene nabo siyaqomisa emfuleni siyashela ngakithi thina umsizwa ngakithi sibubabaza ngamaduku sibubabaza ngokushaya amatshitshi ensizweni singebabaza umsizwa ngegazi ngeinyembezi ngakithi insizwa sihlonipha ngamaduku sithi umfoko abani washaya amatshitshi angaka manje unamaswanga mawuhlulwe intombi ngolimi lwangakithi lwendawo sithi ushile uyamshisa umfoko Sithole senze isibonelo makuthiwa ikushisile ayiqomanga thenga usinyaka uthenga linsizwa ohlala nazo ukhipha ibhadi leli gama elithi ngishile nje liqhamuka lapho ngoba mawuhlulwe intombi ushile nje kunomsebenzi wakho oshisa ikhotha khona ingobeke kayizwa ethi umfowabali usho ngobani wakhe
ngishisa ikhotha kakhulu i-album oyikhiphile muhle kakhulu umsebenzi ungathini uthumela abantu kuma-Disha Stores ukuthi angeke bahambe beyoza bengizothi bafowethu nodadewethu abadala nabancane ninganqeni ukuya lapha kuma-digital stores niye online nifike nithenge umculo lapha wakwalanga njengamanje kune-latest album ngaSomnandi ititle yakhona ithi VAR. I-VAR siyazi kakhulu isetshenziswa overseas noma phesheya ngokomdlalo wesoccer webhola. Manje i-VAR siyayidinga nangapha hayi ebholeni kuphela ziningi izinto ezingasenelisi akufanele kucutshungulwe kubhekwe ukuthi kuhambe ngendlela yini kungabi nochemo nothando nokukhuphulana nokuphakamisana okungeyikho ngoba kuhambe ngelinye ilanga livele iqiniso wangizwani akukhulu ukuya lapho othi ngehle lapho kancane ungathini kodwa uyibongela nje bathanda umculo kaMaskandi kwese kusuka le ebuva ekutsheni insizwa unazo ayisekho eziningi ezinye futhi isekhona ngisaqhubeka ngisayibambile kuze kuzofika manje ungathini uyibongela nje bathanda umculo ngiyabonga kakhulu kubathandi bomculo ngiyabonga futhi izinga ngendlela asebelikhuphule ngayo lokuthanda umculo wakithi wesintu abawulandele bawuthande bawuthenge bawuhloniphe futhi bangawulwisi asikukhuze lokhu sibadala ungathi mawuthanda umuntu kuze kweqe bese uzonde abanye abantu bese uthuka abanye abantu hayi ungakwenzi lokho ubumnandi wabufica bukhona uyobushiya uthando lokuthanda umuntu othile akulona icala kodwa mthande nje ngendlela hayi ukuthi mawuthanda umuntu bese ulwisana nabanye ngoba singefane asizwa ngokufana kodwa ngiyabonga uthande ningiphe lona namanje ngisesendimeni ngisalalelwe ngikushoyo ngisayithola isupport sisadla ingane kwalanga zisafunda ingane kwalanga kusawumuzi nje ofana neminye imizi ophilayo akenanwa kwalanga ngemnikelo yenu ngothando lona ningipha lona ngeyingaka kusenzeka konke ngisawufihla umzimba ngihamba inqunu ngembathiswa yini ngesupport eningipha yona qhubekani ningenze ngifihla umzimba ngingavele ngiyibuze ngivele emahlazweni ngoba nginamakhwe bayothina bakwabasi bayothina bakwanqulunga awu ewe kumnandi nokuba nekhwe abantu abasi bajongo uba mkhulu ekhweni lakho mangabe abanikeza lokho khona lento oyishaya yathi nami muhle kwelami uhle bendoda ingomo zayo yabona nje abakwabasi basukuma intombi zakhona ziyaqashiya masibona ngoba ngenza kahle kwabasa belungu kwanqulunga omnguni ziyaqashiya intombi masibona kuthiwa nanga umkhwenyana igama elihle ozakhela hayi kabi ulakhe njengesisoka isihle nalapho kungalunganga khona ngoba kusibona bobabili ziningi ezayimisa inyoni emhlophe ekhaya kodwa ke ngeke kulunge konke kusemhlabeni njalo siyathobeka siyathokoza besiphethe inqwele besiphethe inkakha siphethe ilegend ubaba uSomnandi umfoka number 4 siyathokoza Sithole siyabonga kini nonke be-social media ngokuhlukahlukana kwenu siyabonga uNkulunkulu anikhulise ukungasifaki phansi kwamatafula ukusithatha nisiveze nisibeke phekwetafula njengesibani sibonwe yizwe siyabonga anisho ukuthi sibadala kwasha kwacima kwavutha kodwa nithi sizwendala khombisana bezemva kwenu siyanibonga kakhulu Sithole umsebenzi eniwenzayo mkhulu kakhulu siyawuhlonipha sicela nani nikhule nonke nina enikulomkhakha khulani lezi inkampani zenu zikhule ziye phambili ngoba anisizibe anisishalazeli manje sibona nizakithi siyabonga uNkulunkulu anibusise siyathokoza kakhulu amave engqwele ithi inhlonipho umphako ongabuli awukho umnyango ongeke uvule ngayo siyathokoza kakhulu akekho umuntu okwashayela ukuthi uhloniphelane akekho umuntu okwasondelwa ukuthi uhloniphelane kodwa emhlabeni ke kulungile uyakuthola nawe kwakho noma uthi wenza kahle indlela yokuphila ke yasemhlabeni kodwa nje sikhuthaza inhlonipho sila sikhona nje
sikhona ngokuhlonipha nawe zemva kwethu hlisa umdlwenga shona mina ubaba number 4 kubili sithole athi angogida ingoma ngishela intombi mawinsizwa gida ingoma ushela intombi kubili nje 4 akaze ngitshela ubaba mina kwesithathu ingakho ke ngiyacabanga ukuthi ngizalwa ubani Somnandi unwelo olude baba.